ngababamba. Ya, ngaphandle ukubabamba. Ukubabamba kwami ngase ngithatha ifoni kababa ngalokho ngiyibheka. Ubaba ubehlezi ethumelela lengane imali. Bekuncama kube yimini ongahle. Ngane ngathula. Ngoba ngiyazi mfethu yondla nje yakhe. Bengithi sisi namhlanje kuzokhuluma iqiniso. Angazi ukuthi usathulela iqiniso. Ingane kufanele yazi ukuthi ubaba yona. Nina benkashana kaMenze yaphuza umlaza ngamevane nabendlondle nophaphe ekhanda sibingelele la ohlelweni ke olubizwa ukuthi angimazi ubaba le Black Life TV igama lami Kings Chaga ngwakaluqa nalwazi ke lolu hlelo ukuthi ikhathe eziningi hlale silwenza ukutholela abantu obaba babo uma kukhona inkinga ababhekene nayo ukuthi cha sengiyadinga ke manje ukwazi iqiniso ukuthi ubani ngempela ubaba ongizalayo so ke la singenelela khona ke nathi sibone ukuthi singabathola ni obaba bakwazi ukubhekana ngqo nezinkinga eziqondene nezingane zabo siyazi ukuthi khona iziqephu ezizenzile phambilini asangafika ekuphetheni indaba inkinga yethu asikabathole abantu esibadingayo laba okuthiwa obaba safuna namanje ukuthola ukungena kuleyo mizi kusenezimpi nje enkulu sibeza lengane zakwethu kodwa siyathemba ukuthi soon soyithola ingqikithi yayo yonke istory sibuye nazo lezo ziqephu sayiphelele njengoba zinjalo namhlanje khona sisihambele sethu namhlanje sokhuluma naso sizoza ukuthi sidingani kwenze njani ithi into yakhe nobaba sabona ma yebo sawubona uyaphila yebo ngiyaphila sibingelele ubani egama Amahle Ngwanqumalo Zwethu ngihlala eNewlands West okay lana ke sowuzwile ukuthi vele senza uhlelo olukanjani Amahle awusithathe esitorini sakho nje usibeke sizwe ekhaya somndeni umthathu ngihlala nomama nobhuti wami bese kuba yini okay selokho ngaba neminyaka ewu13 bekade ngibuka nje izingane ngikhula zihleli zivashela ubaba bazo yonke nje izinto zenzele ubaba bazo ngingenakho ukubuza umama because ngangisamncane lapho kwathi sengineminyaka ewu17 ngangihleli nje nomngane wami sikhuluma ngobaba waswathi mangibuza umama kahle kahle ukuthi uphi ubaba wami mengifika ekhaya ngimbuza uma angiyazi kahle kahle inkinga yakhe ukuthi kuphi ngoba njalo mengimbuza nje uvane avulaka singakhulumisana nje isikhathi eside sothi ngiyahamba ngesikoleni ngiyabuya esikoleni nje akangikhulumisi uzithulele so bengifuna mhlawumbe ukuthi ningisize simbuze ukuthi kahle kahle ukuphi ubaba uyaphila akaphili angisakhathalele lokho sengifuna ukwazi nje ukuthi kahle kahle ubani ubaba owakaba wena mhlambe mangahle ngikubuze eqaleni kwakho ukubona ukuthi ubaba awukazi uxoxelwe kabanzi ngaye ikuphatha kanjani lento le ingiphatha kabuhlungu angeke ngize ngiwaqamba amanga beku right ngisamncane because yonke into bengayi-understand kwathi sengikhula ke sengikwazi ukuthi ngi-understand ukuthi kahle kahle empilweni udinga umama nobaba mengingenelela ekhaya sengiyabuza ukuthi uphi ubaba wami umama akaphumi nenkulumo eqondile akangitshela ukuthi uphi ubaba lokho kungihlukumeza kakhulu emoyeni because sekuneminyaka ngimbuza uma ukuthi uphi ubaba engangitshela ukuthi uphi ubudlelwane bakho noma bunjani ngoba ngiyabona ukuthi nilokhu njalo niphikisana kodwa ubudlelwane bakho ngaphandle kokubuza ubaba bunjani umama ube umuntu nje ozamayo kahle kahle empilweni ezama ngayo yonke indlela ukuthi ngibe right ekhona ke nobhuti wami ke eceleni imsiza inkinga iqale sengihlaniphile nami sengifuna ukwazi ubaba wami ukuthi uba kwase kwaqala ke yonke into nje ishona le uthothi kwesinye isikhathi sekumele ngibone nami ukuthi ngimisa kanjani mengeke ubhuti wami kumele ngibonele mina ukuthi ngimisa kanjani so ubudlelwane bami naye bebu right ekuqaleni ewumama nje ngayo yonke indlela ngeke ngize ngiqambele amanga lapho kodwa kwathi sengiqala sengifuna ukwazi ubaba kwashintsha nje yonke into nesemendlini sisafana namanje ngoba wonke umuntu mayesuke ne-issue kuyenzeka kube nabantu akhulumisana nawo mhlawumbe ukuzama ukuthola ukuthi udaba lingahamba lifike beside ukufika la kwi-Black Life bakhona abanye abantu mhlawumbe abakhele ngakini obaziyo uke wazama uxoxa nabo udaba into ekudla ngaphakathi isikhathi salokho angisitholanga because isikhathi esiningi umama beni ukungithatha angise kodwa baba omamncane bami yebo so lapho benganginikezi nabo inkulumo eqondile ukuthi kahle kahle ngizwala ubani nanokuthi vele bengikhula ngingakunaki konke lokho bekhona omalume
bedlala nabo indima yokuba ubaba empilweni yami. So manje nami sekufike la kuthenini khona ngidinga ukwazi ubaba wami wangampela ukuthi ubani. Ngoba mawuhleli nabangani futhi lento iyacindazela. Iyangicindazela ngoba njengoba sikhula uthola ukuthi sihleli nabangani umuntu uzolokhu esho ukuthi ubaba ungenzele ukuthi ubaba ungithathile wangiyisa endaweni yokuthi awunanga ubaba efona manje mina ngihleli ngizothi uma naye selokhu esaxabana ke nje angisakhoni nokukhuluma nangaye sekukubi kakhulu angisakwazi ngisho ukuphuma nabangani bami sojabula ngoba uthola ukuthi mina kumele ngicele ubhuti wami imali noma ngicele yena uma manje bona bahleli bezothi hayi mina ubaba vele uzongenzela ukuthi abo ubaba uzongenzela ukuthi nongenayo ubaba uyakwazi ukusho ukuthi hayi ubaba mina akekho vele washona uyalazi iqiniso ngobaba wakhe ngcono kube nami mhlawumbe ukuthi ubaba wamithisa uma washona asho ukuthi hayi cha ubaba wakhe akasekho hayi ukuthi avane nje avukula akasho ukuthi khona lento le emidlalo naye ayifihlayo. Mhlawumbe ngoba uyasho ukuthi uvukula kathina simazi sizwa ngawe masuka la siya kuyena ulindele responde enjani ukusamukela kwakhe nje ekhaya mhlawumbe nathi siba ready ngosama kufanele sibale. Ngiyazi ukuthi vele ngeke ayithande ukuthi ngivane ngathatha lesi sinqumo sokuthi ngize la kumina ngingamtshelanga. Ngiyazi ukuthi vele nje soxabana kodwa ukuxabana kwakhe nami ngiyathemba ukuthi nani nizongisiza mhlambe akwazi ukuthi akhulume iqiniso ukuthi leli qiniso engifuna ukuthi ubaba kwami vele ukudinwa uzodinwa sizoxabana vele mhlambe mina hamba futhi sizosala nje singakhulumisani sixabane njengenjwayelo kodwa ukuxabana kwakhe nami akusangisebenzeli ngoba vele uhleli yenzeke ekhaya. Mhlawumbe kuthiwa egcineni uyamthola ubaba noma uyalibona iliba, do you think lokho kungakusiza emoyeni ukwazi ukuphola ayikho enye inkinga ozophinda ube noma? Kuzongisiza kakhulu angeke ngizongaqamba amanga mawukuthi uyaphila ngizozama ngayo yonke indlela ukuthi ngibuild leyo bond nayo baba because ngiyamdinga ubaba kunezinye izinto engingakwazi ukuthi ngizenzele uma edinga yena ubaba mawukuthi akasekho kungiphatha kabuhlungu lokho kodwa ngiyobe ngilazi iqiniso ukuthi okay ubaba akasekho ngikwazi nami ukuthi ngikhuluma into engiyaziyo ukuthi hayi umama ukhona ubaba akasekho umama ubaba. Alright asithemba ukuthi masisuka la sizofika uma umnabele lonke lolu daba bathina singabantu abakuphelezela ukuthola izimpendulo kuma siza ukuthi Alright ke sasihambile ke safika la eNewland West la besikade la nekhona into siyakhona njengalokho usise befikile studio ekhuluma nathi ngodaba siyaqhubeka ke sifuna ukuthola ngqo udaba lakho ukuthi kwenzakalani ukhumbule igama lohlelo angimazi ubaba sikhuluma ngeindaba ezithinta abantu asuke befuna obaba babo befuna ubudlelwane phakathi kwabo nobaba kodwa ke basasikhona la ekhaya angidedele abanikazi bodaba basichazele kabanzi ukuthi siyayithola lento esiyifunayo noma cha sawubona ma. Yebo sawubona ngani yami? Ninjani? Siyaphila njani nina? Sikhona. Mhlawumbe ubona sasitheleka nje sasibaningi sasicela icela. Igama lami ke baye bangibiza uKing Sicala ngalapha kalokho le iBlack Light TV. Silapha nje ma silethwe umntwana ngazi noma uyambona nomntwana lo wakho lo mazi. Yebo amahle ngani yami. Yes. Umntwana lo ufike lapha kuthina wakhala ngokuthi unenkinga yokungamazi ubaba ufuna ubudlelwane bakhe nobaba wakhe. Kodwa ke ngicela ukuthi ngimnike ithuba mhlawumbe ayikhulumele amahle nanguma ngiyacabanga ukuthi isona lesi sikhathi sesifikile ngoba kade ngasengikhuluma nawe ngicela ukuthi ungitshele ukuthi ubaba ngicabanga ukuthi ubhuti ngoba ngimbizile awuba nankinga naye mhlawumbe ungakwazi ukuthi uchazele yena ngoba mina amandla ukuthi ungichazele mhlawumbe iwona lawo nginawo ngafisa ukuthi utshele ubhuti ukuthi ubani ubaba wami yena ozobe sengitshela ngoba mina akwazi ukungitshela amandla. Amahle mntanami.
Uyingane yami, akithi uyamazi ukuthi ubaba wakho washona. Awukazi Manje kuqhamuka manje lokhu sizongibuza ngobaba wakho, ubaba wakho kade wayilalela. Yikho ngibuza, awukazi ukhuluma into eqondile kimi ukuthi uphi ubaba. Hlela ushona le nale bengikubuza wethido uzongidineka nje mhlambe inyanga yonke noma zibe nje ungangikhulumisi. Yazi ukuthi yini lenza ukuthi ngikudinele wena amahle awuhloniphi nje. Ukucaza nje kokuqala amahle. Njalo la ekhaya sihlale nje ngilwisana nawe. Ungazi ukuthi omunye umfazi. Mama ngizokuhlonipha kanjani? Ngiyahlezi ngizihlisa mina, ngazihlisa mingabi iminyaka. Mawuthatha ukubala nje mingabi iminyaka ngibuza into eyodwa. Hleli ngizehlisa kuwena. Ngiyathatha njengomzali wami ngiyakuhlonipha futhi. Uyakwazi lokho. Sungakusho nje ukushoyo manje ngoba uyakwazi futhi nokuthi ukudelela kwami eqhamuka. Ngifuna ukwazi uba hleli ngikuhlonipha. Ngikubuza into eyodwa awungiphenduli. Ngikubuza into eyodwa awungiphenduli. Yikho nami ngicine sengidinwa sekibile ingane othi ngiyo manje. Uyayazi kodwa inhlonipho yami ngiyakuhlonipha kade ngisengikuhlonipha. Kanti yini le eyinkinga ngangakatheni lolu daba lo ndodakazi alwazi lokho ukuthi upho baba njengoba bebuza nje because uyambona ukuthi unesidingo. Yeah. Futhi mayesho uthi uqale eminyakeni yawo-17 ukunakisisa ukuthi yena zonke iy'ngane ziyajabula, zonke iy'ngane ziyabona babazo but yena akanayo ubaba and uvuka ngolaka umchazele into ephelele. Uyamqaka amahle ngoba ngamtshela ukuthi ubaba wakhe washona. Ngiyamangala bayithi yena ngikaze ngimtshele. Umuntu oyamnakekele uyena ubaba omncane wakhe lo umfowabo ubaba wakhe. Umyeni kaMazondo. Uyena ubaba omncane. Ubaba wakhe washona. Angazi ukuthi ukuphi lokho kufanele ukuthi lezi ngane zanamhlanje angazi ukuthi zifuna senze njani. Ziba nalokho nje kanti phela uma umdala uma ingane. Angikuphiki lokho mama, ngiyingane ngiyakuhlonipha. Naye futhi ubaba omncane ngiyabonga ngakho konke angenzele kodwa ukungitshela ukuthi ubaba washona awukazi ungitshela. Awukazi ungithatha uthi mntanami asambe sethuneni baba nani sina sababalali khona. Awukazi ukwenze lokho. Uma kukhona engikushoyo mhlambe okwamanga ungiphikise. Awukazi ukwenza lokho. Awukwenza. Ube mhlambe wangithatha wathi mntanami nali ithuna lika baba wakho. Ngabe mhlambe ukuthula sengakuthola. Ngabe mhlambe le ngxabano esinayo le endlini. Ngabe mhlambe kade yaphela. Ngoba imbi lento yengxabano manje njengoba sila size uzoxazulula isimo. Umntwana ukhala la ukuthi uma imxabana ungambiza nangesichitho, umbiza noma ngani, ubona ngathi waqalekiswa ukuba khona kwakhe. Okuyinto ke ayibona engemnandi kuyena ngoba into ayifunayo iqiniso ukuthi ubaba uphi. Ukuthi njengoba esho nje umntwana ukuthi amahle ukuthi angaze ngimtshele ukuthi ubaba wakhe washona. Ukuthi nami ngokwami ngineenga ngendlela ubaba wakhe ashona ngayo. Ngendlela ekwenzeka ngayo. Pho yini evimba ukuthi libala kababa ngalazi? Ngoba phela ngithi umuntu mayishonile uyangcwatshwa kube nengcwaba. Ingane kilazi ingcwaba iyophosa itshe nayo. Yabona njengane yami ubaba wakhe wangcwatshwa le emakhaya. Anginayo manje njengoba ngingasebenzi, angisebenzi, wayena ngimkhulisa kanzima, angisebenzi. So asinaso isikhathi anginayo imali yokuthi sihambe siyele ukuze akwazi ukuthi abone ithuna. Bengitshela ukuthi mhlambe kuzothi mangaba ke izinto sezi-right ngikwazi ukuthi ngimthathe sihambe ngiyomkhombisa. Ngoba nami mangiyikhuluma lento ingiphatha kabi ngendlela ekwenzeka ngayo. Umama uyazi ukuthi khona ubaba omncane uyasinakekela. Ubaba omncane bengeke azanqabe ukuthi asithathe sobawu sihambe lapha. Akekho noyedwa wakwafisa ukuthi angitshengise lapho. Osisi bakho ngihleli ngibavakashisa ngisohlezi ngisusa le ekhaya ukuthi angihambe. Njalo meke ngabuza nje ngendaba kababa. Hleli uzongithatha angise kosisi bakho. Bakaze badiscuss nje bebodwa behleli bonke ukuthi ngicona simthathe simnyise ethuneni lakhe. Tshela uma uthi uzizwa kanjani mase uvakashisiwe. Mangisuke ngivakashisiwe uyazi nawe ukuthi khona umalume lapha kunezingane ezinganganami. Lezo izingane ezinganganami zinabo ubaba bazo. Mekufika yazi ukuthi lento le yaqala ngikhulu. Uyazi ukuthi ngoDisemba kumele wonke umuntu abe nezingubo zokuthi agqokele uDisemba. Wonke umuntu uzolethelwa ingubo zakhe ubaba wakhe ingubo. Mina nje ubaba wami akekho ofikayo. Ngithathile nje ngiphosile la ngiphose khona uyaziphilela nje futhi wena mawuphila ngala. Manje wona amahla uneliseki kanti njengoba kukhona baba omncane nje usho nathi ukwenza la konke. Ngiyaneliseka angifuni futhi ukwangabaza amandla akhe. Ukuneliseka ngiyaneliseka. Inkinga ukuthi ubaba ngiyafisa ukwazi.
ngoba nami uthando lukababa ngiyaludinga as much as engithandi baba omncane kodwa ngeke azangithande ngale ndlela le ebengizothanda uyena ubaba wami nawe. Iy'ngane zihleli ngathunga mndeni yabo lapha. Mengifika mina lapha ngifike nje ngibe yinto nje ey'nakekela usisi wakho kuphela. Umuntu unobaba wakhe unoma wakhe ngapha. Lapho mina uma wami ngimshiye ekhaya siyalusana. Angizile khona ngokuzovakasha nje kahle ngize ngoba kuthiwa mina ngiyingane ehlaza njengobusho nakubhuti. Uyangithatha uyangiphosa nje lapha. Manje yikho ke lokho kwenza ukuthi ungilethele amakhamera la kwami. Yikho lokho. Ungahloniphi kweyilokho amahle. Yazi ungahloniphi. Yazi ngizoyishaya le ngane. Yazi ngizoyishaya le ngane. Angishaya. Ukungishaya ngekuze kukusize. Njengamanje ngidinga ukuthi ungithathe. Uma ukuthi kumele ungithathe, uzongithatha ungise ethuneni likababa. Uma ngabe iqiniso lelo, akekho umuntu engayengamuza ukukhuluma ngethuna likababa. Manje uma usho kanjalo uchaza ukuthini? Uchaza ukuthi ubaba wakho ngamtshinga kuphi ke? Angazi wena uzongitshela, uchaza wena ukuthini? uzongitshela ukuthi ubaba Uchaza ukuthini? Uchaza ukuthini amahle? Amahle. Umsilo kwenze njani? Uqala amakhamera ekhaya. Kwenze njani? Hayibo. Uzochaza amakhe. Wemazondo. Mazondo. Baba. Ngene baba lekhaya. Hey ubaba omncane. Umfowabo omkhonyana wami. Awusithole isihlalo mfo. Hayi. Sizohlala nje baba khona udaba esize ngalomncane lapha oludinga socethu baba bahlale ngapha. Kwenze njani? Ungahlala mala. Hayi lalela ama. Kwenze njani? Sibengelele baba. Yesimozo. Yebo. Hayi sixolisa ukufika nje ekhaya sasigcwele igceke kanje. I-Black Life TV le nje ububona nje silando umntwana la amahle ngicabanga ukuthi uyambona. Yebo ngibona impela. Yebo. Amahle ukhala ngokuthi baba akamazi ubaba umzala manje ungena nje kunempikiswana phakathi kwakhe noma ngoba sifuna ukuthola iqiniso la kahle amahle alidingayo. Iqiniso la ngoba mina uwakhe. Wayikodwa abafazi abakhupha zonke indaba ongazazi. Kwenzekeni? Angimazi ngempela ukuthi yini ngoba phela ubaba omncane wakhe nangu unaye ubaba makunjalo. Yini inkinga manje? Angikudingi baba. Ukukuthanda njengobaba wami ngiyakuthanda futhi ngiyakuhlonipha lokho. Kodwa njengoba uwubhuti kababa ngiyafisa nami ukuthi ngazi kahle kahle ukuthi ubaba kwenzakalani. Uphi mengabe uyaphila njengoba umama ngisho ukuthi wafanga. Cela ningithatha ningisa kulelo thuna lakhe. Mengikhona ekhaya kini akekho ongitshelayo ngobaba. Akekho ongitshela ukuthi ubaba wakho wena washo. Wena uhlala le ekhaya ngazi ukuthi ubaba omncane ngoba nakho kuumuzi kababa. Akekho kodwa wakwafika nawe wazongitshela ukuthi we amahle nangu ubaba wakho la lesamngcwabela khona. Mawukuthi nithi ushonile ngempela ubaba. Ubhuti wakho lokhulunywa ngayo. Showcase yalazi ingcwaba la. Umbothi impela kodwa ke angazi abafazi bakhe silaphi nabenya ngoba ingazi ukuthi ngaliyazi ukuthi mina ubaba wayo. Angazi ukuthi silaphi lo. Nje ubaba omncane kahle ubaba omncane impela. Uyisi nje ikhulu yazi ukuthi uyisi impela. Angazi abafazi bathanda ukukhuluma indaba. Hayi. Yanxa wemazondo. Baba. Kwenzakalani ngempela? Hayi. Usisi ozokhuluma. Sisi. Ngiyamazondo. Tshela ingane iqiniso. Liphi iqiniso amazondo? Ngaphandle kwalelo engilikhulumayo eliphi elinye iqiniso? Hayi sisitshela ingane iqiniso. Liphi iqiniso? Sekuyisikhathi sokuthi ingane aziqiniso amazondo. Ngoba wena olaziyo iqiniso awulichazeke. Amahle. Nangu baba wakho. Hayibo. Kahle futhi la ekhaya wena anti yini ekuthulisile ngaso sonke isikhathi. Uyangibona ungcono ke wena ngoba uhleli nomama lapha. Hlela ubona sixabana. Amahle bengilindele isikhathi. Uma wakho bengithi ke makufika lesikhathi iqiniso uzolikhuluma. Nangu baba wakho. Mana ke masilungise umama Mazonda nje. Yebo Mazonda. Umkhwenyana wakho. Yebo. Wazi kanjani ukuthi uyena ubaba Ngqolo? Wako uthola lokho? Uyazi. Kanjani? Uyazi ke namhlanje ngizokhuluma imfihlo. Baba bamba uqotsheni. Usimanga lezo. Kase ngithula nje sonke lesikhathi ngalo ngibalandela. Oqotsheni. Mazonda namhlanje iqiniso ulikhuluma uyangixaka nje namhlanje mayisikhathi nje esafihla iqiniso. Amakhosikazi athi indaba kanje alandelayo. Asimeni ngeindaba namakhosikazi baba ungitshela iqiniso. Iqiniso lelisho unkosikazi wakho. Ngiyaphika lokho. Uyaphika. Angazi ukuthi silapha. Akuyona ingane yakho ini. Ingane yami, phela ingane
Ingane mfowethu ingane yami. Cha baba, asilungiseni la. uMazondo uthi ingane yakho le. Futhi uyazi ukuthi ingeyakho. Iziphi eziyizathu uMazondo mhlawumbe uwona ophethe udaba ezenza umyeni wakho umlandele after usubona izinto ezinjalo wawukade uboneni ngababamba ya ngaphandle ukubabamba kwami ngase ngithatha ifoni kababa ngalokho ngiyibheka ubaba behlezi thumelela lengane imali bekuncama kube yimini ongahle ingane ngathula ngoba ngiyazi mfethu yondla nje yakhe bengithi sisi namhlanje kuzokhuluma iqiniso angazi ukuthi usathulela iqiniso ingane kufanele yazi ukuthi kwaba yona ma owabuyaphika asidedele ingane seyikhulule ukhuluma iqiniso ke manje iqiniso lelikhulunywa uMazondo ukuthi ingane nangu baba angikhuluma iqiniso ngoba ke sekuvelile njengoba bengike ngasho nje namanje ukuthi ngixakekele angisebenzi usho ukuthi yena ke ubhutomo semzini wangikhohlisa ngakho ukuthi ngemali ngoba ngangixakekile sahlangana kanti kuzophuma amahle bekunzima ukuthi ngakhuluma lokho ngoba uAmahle uzongithatha kanjani ngalesimo ukuthi ngangenza into enje sho sonke lesikhathi uthule nje ma nino baba nithule nemfihlo ukuthi lengane ubaba ula egcekeni yebo savumelana naye ubaba omncane wakhe lo mzalayo ukuthi hayi angithule ngoba uzonginikeza imali uzongisendela imali aphinda ayisendele nengane ayondle yini ezongihlupha ngoba nengane uyayondla ngoba naye futhi wayengibona ukuthi ngikhathazekile nje behambile umyeni wami ngoba akasekho umuntu ongisupportayo nami ke ngalingeka ngoba ngixakekile anginayo nemali shuthi Mazondo yinto enza ukuthi ugcine uhlahle ngane ayifuna ubaba usuvele iqiniso lazi ingane ihlohlwe yimini impela ngathi ingane ayifuna ubaba wayo ngoba iqiniso besengilazi futhi bingicasula ke lento bingicasula ukuthi silokhu welifihla lokhu uhlala phezulu leqiniso thina siyili manje kathi ke namhlanje ke ayilala ingane indasiqiniso usekhulumile iqiniso uma baba usaphika nama La ngizoba ngichaza imali bengiyikhipha namanje ngisayikhipha naye zolo bengiyikhiphe nginezinto bazana cha ngiyakuzwa kwemali baba uyaphika na ukuthi walala noma wavela amahle ingane yakho sinamahloni okusho angazi ngeke ngithi ngiyibhekela uba ingane yami nakho uyangibheka manje uyangibuka ngiphambi kwakho khuluma iqiniso sure ndlakazi usalibhekile ayi iqiniso leshonyo bakentsilo nyoka kwabili shuthi kahle kahle mina le ekhaya ngizihlalele nje nezinyoka uhleli ubona phambi kwakho uhleli ukhona abana nomama akekho ofisayo ukuthi angitshele iqiniso kodwa sonke 22 manje nginyaka ngiphila kulo mhlaba akekho ofisayo ukuthi sonke lesikhathi angaze ngiphile sonke lesikhathi bengikwenzela yonke into njengobaba omncane ukube mhlambe lokho bowukwenza njengobaba ngabe inkinga bengenayo njengobaba omncane mina ngihleli nesilondo sokuthi ekazi ubaba uphi kanti nangu phambi kwami ndakazi bengisabela ukuthi umuzwa ungabhidliki uzobhidlizwa yini manje ke njengoba seliphumile iqiniso awusakusabi lokho awuzobhidlika manje ngazi ukuphuma ngibheke kodwa ngoba iqiniso seliphumile sengizozwa kuyena unkosikazi ukuthi Mazondo wenzenjani kodwa nje ngiyayisola ngokwenzekile ukudakazi ngiyaxolisa Mazondo sasithini-ke manje hayi mina ngiyabonga ukuthi ingane isigcina ithole iqiniso kodwa usiseyingane ayikapheli sisi yini manje sengibanga bengithule ngikubuka nje sisi bengikubuka nje ngezisi benizokwenza njani sengichazile iqiniso benifuna athi ngishilo funani ke sithi manje funani ke sithi manje lethu nawe baba konakele ukhuluma indoda uhleli nezitsha zakho zombili uyayimayela nje left and right nansi ke ingane ke size lapho kwendaba enengane ke ayikho into esoyisho njengamanje ingane nansi khona phambi kwakho uyasho ukuthi ubufisha amahloni amahle uyamamukela ubaba wakho angisoze ngizongena hawo kanjani nami nje laba bobabili njani ngasaba kulisho leligama kodwa emehlweni nami laba bobabili zizinja nje hawo zizinja ngezinja kodwa mntanami Amahle usacabanga ngithwele inyanga eziwu9 noma sengichazile udaba ukuthi kwakwenze njani uzicabangele wedwa nizicabangele nina noba u2 imizwa yami anizange nikukhathalele ngayo awushwele ndakazi shwele angizange nize ngixale nokuthi ningicabange mina
Ayoba idlule. Nanithi nofihla kuze kube nini. Ngikubuza okokuqala kwamele usho ngaba sikho la. Niyanyanyisa. Mhlawumbe baba akungibeke la mhlawumbe nababukeli bafuna ukunderstand ukuthi njengamanje nangu amahle ingane yakho sekuvelile nangu mazondo umkakho nangu umakoti kabhuti wakho obephinda abe uma wengane yakho kuza kanjani thi nonke nihlalela endaweni eyodwa uqalephi ngoba phela mangithi ngiyabheka nje kufanele ngabe unomuzi wakho unomuzi kuhlukahlukene kuza kanjani nonke nibela kahle undodana suka emakhaya ngase ngithi ake ngilande umakoti sohlala naye kwazi ukugada umuzi kamfowethu kwase kwenzeka yonke lento eyenzeka kodwa bekuyimfihlo ngezinye indlela umfowenu wagana oqala wadlula wase wonithatha umakoti ngase umakoti usushakho umuntu ekhaya ngabuyela ekhaya ngisuka emakhaya ngase ngizanisa kamfowethu kahle umuzi kamfowethu lento yenu nobabili yenzeka umfowenu esekhona uhambe emhlabeni nje ukhulelwe amahle noma wayesevele khona kwenzakalani sisihleli impela isizwe kwakuyimfihlo yethu ngifihla impela ngoba ngihlala uvakasha kamfowethu nje ngenzelela kusenze ngifike ekhaya umfowethu akekho usemsebenzini ufune indaba ngingene kanjalo njengoba umncane amahle ngiyakuzwa ukuthi mawubabuka njengencanga njengamanje into ade shiwo uwo ngomlomo wakho kodwa ke akunje umbeke esithombeni ade ewubaba omncane kwenzela yonke into futhi ukujabulela ukuthi umokela yonke into kuyo Bengijabulele konke namanje kusazoba njalo ngeke kusenzeka ngidabukela umama leceleni kwami ngiyamdabukela ngoba wena la umuzi kababa phela uzothatha nangu angazi noma ngizothi intombi yakho noma ngizothi yini ngoba sho kahle kahle alimhloniphanga ubaba anihloniphanga ubaba anihloniphanga mina ukuba ubaba besaphila bezophila benzomfaka kuyona wonke lamanyaleni esikuwona manje awude konakele ngomlomo ngokuthi ngomlomo ayikho into ezolunga ayikho into ezolunga mshona emfweni la ikhona uyaphenduka shothi kahle kahle benizothi ingane lo la ikhona mina ngiyingane yakhe nibe nilazi kahle iqiniso into ezosiza ukuthi sihambe selibeni la ngomfowethu shwele ngoba nakuseniyathanda ngoba nakusekuthanda nini seniyathanda phela manje mina mele ngigcine hlonipha impela kodwa lento le ayikhohle ubudlelwane bakho ke mana ndodakazi into ngamanje ngoba before benibanga ukuthi awufuni ukhohlwa neqiniso nansi ke manje sikhombisa ungakomukela at all hayi bengicabanga ukuthi ngoba phela useyalazi iqiniso akamukele ngoba nangu nobaba omncane uyasho ukuthi uzomhambisa ke ethuneni lila ahlele efuna ukuthi aye kulona bengithi mhlambe ke kuzoba ngcono ke ayikho into ezoba ngcono into ezoba ngcono ukuthi wena mawubona mina uzibonele nje intombazane yakamakhelwane hayi kanjani amahle ngizizele akwazi mina amandla nesibindi sokuthi ngibize wena ngomama angisenakho ikona lokho engena kanjalo nje amahle kanjalo nje amahle awu kodwa nawe mazolo kodwa awu wazwani ngiyakhohlakela umuntu okuyalila akekho umuntu okuyalila shothi mina bengizoze buzohlalele sisi ngingazi izifiso zazivele zikhona nje bakithi nasemandini hayi sisi hayi ma ubhuti ephile nayiqala lento ubhuti ephile nayiqala lento ubhuti ephile akekho ukhohlakele ukuthi uyilungiseke lento ukhohlakele wena sisi ukhohlakele wena umuntu okhohlakele ukhohlakele esikhulu ekhaya wena ayidlule le ndaba ayidlule ayikho into ezodlula okay mhlambe ngoba kuyabonakala ukuthi lo daba siyalixoxa kanje usisimoyo sephezulu nathi ebesikudinga kakhulu ukwazi ukuthi ubaba siyakuthola ukuthi nangu baba okunye nokulandela mhlawumbe sizofuna sihambe into zamakhansela nokuzama ukulekelela usisi ngoba siyabona ukuthi impela umoya wakho phezulu futhi akubonakala kuyinto yamanje sidinga abantu abanobuchule nobuchwepheshe bokuyilamula lento sithembe ukuthi usilandelile udaba lethu laze lafika la lifika khona uyalibona nawe liseyithebeni aluyindawo selifikile esiphethweni ukuthi siyamthola baba kodwa indodakazi akamukela sazi kwi-comment section uzothini ithini advice yakho kwenziwa njani udaba maselunje okwamanje sale kahle